Hallelujah. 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 Ngicela ukubaleka ngidede kule nkundla. Awuthi sengihlala phansi ngidedela umphathi. Umise nje makuthi mina ngu left. Ngimise u left ngoba iwe ngusebenzisa kakhulu. Amen. Uthi ngiyawezwa amandla. Awungiyawezwa amandla. Masibuyele enkosini. Ngiyangibona ke uma sikulezi insuku angazi khona isitayela abasenzayo abathi abagxoba kuso bese bethi akanoma siyangena nikule ngoma kodwa ngiyawezwa amandla ngiyawezwa masibuyele enkosini. ngiyawezwa amandla kukhotshwa nini kanti kukhotshwa nini masibuyele enkosini. Yawezwa amandla yawezwa amandla yawezwa amandla masibuyele enkosini. yawezwa amandla yawezwa amandla yawezwa amandla manilike siqoba nini kanti hot all right.
Mvelase wayiqhatha siyiphakathi usethi Gxobani phela manje Gxobani haleluya siyabonga baba uMvelase wasigcobisa nami ngagcina ngiyifundile nje namhlanje sengiyogxoba phambili bazalwane ngiyabingelela kakhulu ngibingelela ubaba Mengameli egameni lika Jesu siyambingelela kanye neoffice lakhe lonke baba siyakubingelela kanye nomama egameni lenkosi uJesu mangamboni ngiyambingelela mama uMpanza ngiyambingelela umama bonke office lika Dokas omama befundisi nobaba ngokunjalo abavangeli obaba omama nobaba bashumayela omama nobaba Christian Crusaders yonke ngiyabingelela office lika Sunday School ngiyalibingelela ngiyalibona office lika Dokas ngilibingelele egameni lika Jesu ngibingelela executive egameni yabasha nabo organizer bonke sibonge kakhulu bazalwane umsebenzi wami ke fishane kakhulu inkonzo kaBaba uMengameli le ngingachitha isikhathi ngizoveza nje amasekethe phambi kaBaba esekhona ezobheka umsebenzi wakhe ukuthi akuphi imaphi awabone bese ngibuyisela inkonzo yakhe kuyena egameni lika Jesu ngicela ke nje ukuphamisa amasekethe niphakameni uBaba anibone egameni lenkosi uJesu ngizoqala ke Palm Springs mayikhona phakami Palm Springs ime ngenyawo sishayela izandla siyabonga kakhulu Palm Springs ngikhuphuke ngiye lapha eCliptown siphakamisa eCliptown khona iphakame ime ngezinyawo bese sishayela izandla nayi eCliptown asishayela izandla hamba nanobaba umfundisi siyabonga nomama nibashayela izandla sidlule siye Randburg siyogxoba eRandburg baba umfundisi uMvelase kanye nomama iphakame eRandburg yonke sishayela izandla halala Randburg siyabonga egameni lenkosi sibese siphakamisa siphuthume siyeletha abazimbi Northam egameni lenkosi ngicela iphakame nayo sibone sishayele izandla egameni lenkosi bonela ubaba sibashayela izandla naye Northam halala Northam siyabonga kakhulu siphuthume sibhekele eVentersdorp lapho sikhona last year eVentersdorp sashoda ngokubuya sikhuluma iAfrikaans nje mamfundisi kodwa ke sobuye sibuyele soyifunda egameni lenkosi cela iphakame eVentersdorp nayo eVentersdorp sishayela izandla halala Ventersdorp haleluya siyabonga sikhuphuke ke manje futhi sishone le engathi sibheke eHitleberg sishone eMeyathini sicela iMeyathini iphakame nayo siphinde sishayela izandla iMeyathini seyifikile halala Meyathini shaya izandla eMeyathini siyabonga egameni lenkosi sibuye siye ekhalethe elikhulu eZirpacom sibiza iZirpacom ukuthi iphakame nayo sishayela izandla nansi iZirpacom seyikhona shaya izandla iZirpacom siyabonga siphinde sihlehle leli ke kufunela ukuthi ungavela ulibize noma kanjani kahle leli biza uqale ubize kahle Zakaria Park Zakaria Park angifuni ukuthi ngibize bese ngingabizi nayi Zakaria sishayela izandla egameni lenkosi uJesu once a teacher always a teacher so ke ufuna uhlala unama corrections mawuzo biza la hallelujah then sibuyele sigijime sibheke northwest sifike siyobiza iJobetina ayiphakama iJobetina sishayela izandla nayo seyikhona yela Jobetina igcwele phezulu siyabonga kakhulu egameni lenkosi sibuye sibuyele edolobheni sifike sidonse iHillbrow angazi noma bakhona la ngiyazi sekitchen khona iHillbrow khona la phakame khona nansi asishayela izandla ekhona iHillbrow halala siyabonga iHillbrow siphinde siye manje le kokhaya Sandy engathi sibheke ePitori siyobiza iCosmos City khona iCosmos City seyifikile phakame nayo siphi izandla ezinkulu ngibonile iCosmos yes nayo iCosmos ishayele izandla ezinkulu bese sibuyele Northwest asikaqedi siyolanda iClerksdorp eNorthwest nayo iphakame siphinde nawo sishayele izandla ezinkulu Clerksdorp asishayele izandla halala Clerksdorp sithi ake sigudle khona eNorthwest siphuthume siye Rustenburg sifike khona futhi siyoba phamisa kaSitswana rikupa bayemeka mawothu ba Rustenburg ikayi Rustenburg nansi yaphezulu sishayela izandla ezinkulu siyawela mase sibheka ngapha
Akasikagqibi kalokhu sesibheke eMarikana ke manje siyibiza ngesixhosa kalokhu mase sigudla siphindele emuva khona phaya Northwest sithi Marikana ndicela biphakame ime sijonge kakuhle yiyo le ikhona sishayela izandla siyabonga Marikana bese sithi asibuyele ke Joburg masibuyele eJohannesburg siyobiza iAlexandra sethi yale siAlexandra nayiphakame ime ngeenyawo etownship nayi township sishayela izandla township Alexandra hayi siyabonga Alex sibuye ke manje sibuyele ke bathi ke emafletini edolobheni ke manje kubo weGauta Johannesburg Central phezulu sikubiza mzwa sikushumayeza sivele phezulu emafletini ukhuphuke ngama steps phakama Johannesburg Central sishayela izandla enkulu halala esabeka hayi kubi mzalwane sihlehle ke manje siyemzini omkhulu muzomhlophe White City sibele Soweto manje phakama White City emzini omhlophe shaya izandla enkulu naye White City mengenyawo siyabonga White City siyabonga kakhulu ngibuye ke manje sila sikhona la sicuphe khona eCarltonville okuyibona abazizamela indawo enhle kangaka ngiyazi nabo base kitchen bakhona eCarltonville ime ngeenyawo nawo sishayele naye khona sibashayela izandla ezinkulu eCarltonville siyabonga sidlule sibuyele eSoweto riyobuwa sisuthu kona lady ngiyatsiba iko kitchening akithi bateng mona bana lady ke kupa ba emeka mawotu ay ka shapa sisuthu ngwanesu abayemeka mawotu na lady okay khona sishayela izandla siyabonga wakwabona umuntu ekhuluma ezincoma yena nje angisazi nami ngiyakhuluma ngeincoma ngoba ngene ngincoma ngithi nina nejealous yabona bese ngiyogcina ke manje lapha emzini omkhulu ke endlunkulu yethu la kuhleli khona ubaba wethu mengameli siphakamisi Orlando ime ngeenyawo iOrlando shaya izandla enkulu abasiphathele ubaba wethu mengameli Orlando siyabonga kakhulu bazalana ke nishayele nje amasekethe wonke izandla baba uMantshinga yiba abantwana bakho baba laba othi asiba organize baba sesikulethele bona njengoba ukusithumile sithi ke abakho baba thina sobe sesibabuyisela kuwe baba uqhubeke lokho ufisa ukusho ukuthini egameni likaNkosi uJesu kodwa ngaphambi ukuthi ngiyibuyiseleke kubaba ubaba uye wangicela la ukuthi nje ngintshontshele ubaba umntungwa u5 minutes esikhathini sakhe ubaba umfundisi umntungwa egameni lenkosi ngiceleze ngaphambili ubaba umntungwa unencwadi la ayibhalile mhlambe esazokhuluma esehla nginifundele nje summary yawo lapha ngemuva uzosibriefa nje kuze sikwazi ukuthi niyabona umfundisi bantu abasha umfundisi niyabona wenzeni ayishayela ubaba umfundisi izandla baba umfundisi umntungwa lo nomama mhlambe kunifundela nje this is inspiring memory chronicles the remarkable transformation of Reverend Petrus Mtungwa, a man who overcame a life of gangsterism, violence, and despair to embrace the light of Jesus Christ. Through the grace of God, Reverend Mtungwa found redemption, purpose, and peace, becoming a devoted servant of the Lord and beacon of hope for others. In this heartfelt account, Reverend Mtungwa shares this journey from the dark alleys of Soweto to the pulpit of the African Gospel Church, revealing the trials, triumphs, and miracles that shaped his faith. His story is a testament to the power of God's love and forgiveness and how one can change one's life, no matter how lost one may feel. This book is not just a personal narrative, but a call to action for readers to reflect on their own lives, seek salvation, and embrace the transformative power of Jesus Christ. Whether you are searching for hope, guidance, or inspiration, from gangsterism to Jesus Christ will touch your heart and encourage you to walk in faith. Shayeleni izandla baba uMtungwa. That is Pastor Reverend or Reverend Baba uMtungwa. Siyabonga. Ukuthula kubazalwane. Ngiyanibingelela abathandekayo nonke. Ngibingelela umongameli, mama. Ngegama lenkosi uJesu. Ngibingelele organizer babasha ngegama lenkosi uJesu nami ngiyambonga uNkulunkulu ongipha leli thuba bathandekayo lokuma phambi kwenu akulula
ukubizwa uNkulunkulu. Ngimi lapha ngicela imithandazo yenu ukuthi icebo likaNkulunkulu lifezeke ngami, ngoba ukuphenduka kwami engilanda uNkulunkulu ezonweni, ngoba ngalandwa njengoba isihloko lesisho, ameni, ngalandwa kunzima kodwa wangenyula uNkulunkulu. Ngiyayithanda lenkonzo ngoba wanginyulela kule nkonzo ukuthula kubazalwane. Lenkonzo lena inkonzo kaJesu. Amen. Amen. Inamandla ngoba ivangeli ilishumayela njengoba linjalo. Inkosi nibusise ukuthi uJesu mesefikile kuwe ukwahlukanisa nezono. Nangempela bathandekayo, kwathi ngimthola uJesu kule nkonzo ngahlukana nezono zonke. Inkosi nibusise. Wangisiza uNkulunkulu ikakhulu wathi ngingathulike. Amen. Ngishumayele, ngashumayela. Gimeleni open airs yonke indawo uNkulunkulu engisebenzisa. In 4 years back wangihlanganisa nalo lensizwa lebhala incwadi, ngayifunda incwadi yakhe. uNkulunkulu wase uthi ke wena ke bhala eyakhe incwadi ngezimanga engizenze kuwe, ngoba le ncwadi incwadi eyimanga. uNkulunkulu kwangathi ngakusiza nawe uyithole ubone amandla kaNkulunkulu awabonakalisa empilweni yami. Inkosi nibusise. Amen. Angiyithengisi-ke ebandleni umnikelo nje we-210 ukuthi manje nake isabalali, ngoba ukusuka la ngiyamcela uNkulunkulu, ngicela imithandazo ukuthi iyongena emajele, ngoba injongo kaNkulunkulu lithi iBhayibheli uthanda bonke abantu abasindiswe bafinyelele kulazini iqiniso. Amen. Awasishayela ubaba, sishayele baba umfundisi uMntungu ezandla ezinkulu. Ushumayela ngestrategy esinzima manje uyifaka encwadini uthi ayihambe iziyofika nakulabo abavalelwe. Siyabonga kakhulu baba umfundisi, uyasispara nathi njengabantu abasho ukuthi asifundeni ukushumayela ngayo yonke indlela. Sibonga kakhulu. Ngicela ke kulesi sikhathi esifishane ngisale sengibingela nje, ngiyazi sinabazalwana abavela Eastern, abantwana baka Msizo Organizer Nkwena bakhona from Eastern, labakhona abaphakame nabo njengoba siphakamisa abazalwane. Ngicela baphakame sibashayela izandla labakhona Eastern. La Eastern asishayela izandla ezinkulu bazalwane. Siyabonga kakhulu, siyajabula kakhulu ukuthi nebe khona. Siyazi ukuthi imihlangano yethu ke iqondene egameni lenkosi uJesu. Ngaphezulu kwalokho ngiyaqonda sinondodana kaBaba uMsizi Sihlalo, kaBaba uMuji ngokuzwa. Ngiyacanta nawo ukhona, ngicela phakame futhi la khona simshayele izandla ezinkulu nangiya egameni lenkosi uJesu. Haleluya, siyakubingelela kakhulu egameni lenkosi uJesu. Phinde ngibingelele ke nomphathi wase Free State esekhona, iBricks seyikhona, inishayele ubrother Kelvin. Akayitholanga lo babufakazi bamba sekuseni kodwa akukwangelinye ilanga lokho. Bengifakaza ekuseni bangizwile kodwa ke akusenani. Siyakubingelela brother Kelvin, sijabula kakhulu mfowethu ukhona uphakathi kwethu. Ngicela sazokunika ithuba ulithole usibingelele kahle egameni lenkosi uJesu. Haleluya. Cela uphakamisa ke ubaba umfundisi wase Orlando ongumengameli wesifunda sase Western Gauteng azosikhuluma phakathi kwethu njengabantwana bakhe. Ke sihlabele nje leli verse simphakamise ngalo. Ngomsa wakho omkhulu suyasiholela embusweni ngaphesheya. Oh yeah.
ekhaya lakhe aphesheya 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 aphesheya